Ngasendelwa enye inhlalisuthi inkonzo. Le nkonzo sengiyilalela isibili, uma ngithi ngiyaqhubeka nayo akuvumi, ngivele ngibanjwe yilento ayixoxe ekuqaleni obese ngingavumi ngiqhubeke nayo. Ithi le nhlalisuthi ekhuluma la kule nkonzo ngesikhathi senkosi inyanga yezulu yabiza uNdlangisa uthi athi wendlangisa woza la uthi asondele ebese imbuza inkosi ithi uyibonile le ndoda esuka la kumina manje athi uNdlangisa baba ngiyibonile uthi besithi inkosi inyanga yezulu leya ndoda Ndlangisa inosizi usizi lwayo seliyangidabukisa kwayimina uthi leya ndoda ayibatholi abantwana yake yafika kumina nje ubade ifikile nje yake yafika kumina phambilini izocela abantwana uthi yathi mayisho njalo ngase ngiyibuza ngathi awukaze ufike enkosini yasekuphakameni esho inkosi ilanga uthi yathi inkosi ngafika uthi yathini inkosi mawuthi awubathola abantwana uthi athi lo muntu yathi inkosi yangibusisa athi inkosi ikubusise uthi yabuya ke kumina yazosho ukuthi ayibatholi abantwana uthi nami ngase ngiyibusisa uthi yasiyahamba le ndoda uthi kwadlula nje isikhathi yaphinde yabuya futhi le ndoda kumina yaphinde yazosho athi baba namanje abantwana ngakabatholi uthi ngase ngithi mina mhla uganwa umagutshana wakho wenze njani uthe naye wafika nje ekhaya wahlala nje impela isikhathi eside abazali bazi bamcela ukuthi abuye abuyele kubo uthi asithi inkosi hamba kuye kubazali bakhe ufike umcele ezekhaya mawuhamba emasimini yosebenza uhambe naye akulekelele mawusebenza egcekeni akulekelele hayi ihambe le ndoda iyomcela kudlule nje isikhathi isho njalo inkosi sikudlula isikhathi eside uthi seyiphinde yabuya futhi le ndoda uthi mayibuya iyasho ukuthi futhi abantwana ayibatholi uthi bese sengithi mina kuyona wenze njani kuloko engangikushilo ithi hayi inkosi ngahamba kwamcela umagotshana kubazali bakhe banginikeza uthi wahlala ekhaya nje isikhathi impela wangilekelela kwaze kwabe kufika isikhathi la abazali bemcela khona wasebuyele ekhaya kubo uthi athi inkosi uphi manje uthi ithi uyathi lensizwa hayi inkosi usagana uthi abantwana la agana khona uyabathola wathi inkosi uyabathola abantwana usenabo ithi ke inkosi inyanga yezulu kundlangisa uthi lo muntu undlangisa ngibese ngimbusisa uthi kodwa kumbusiseni kwami bese ngimxosha lo muntu lo ngeke abathole abantwana labantwana batholwe umakhotshana wakhe emzini la egane khona abantwana bekufuna abazalele le ndoda le uthi le ndoda ke ngiyayidabukela ngoba iyoze ihambe emhlabeni abantwana ingenabo uthi ukhona umuntu okangangeni ezulwini engavinjwa izono angabi nazo izono ezomvimba ukuthi angene ezulwini kodwa avinjwe usizi lakhe uthi le ndoda le kuyothi uma kufika isikhathi sokuthi ihambe emhlabeni uthi kuyothi uma sekufuna iye kulomuzi okhazimula ngaphezu kwelanga nenyanga uShembe akhuluma ngawo uthi angeke ziwubone lo muzi uthi kuyoqhamuka abahlangabezi bezohlangabeza le ndoda ngoba kona kuyifanele ukungena ezulwini uthi kodwa abahlangabezi bayo bathi uma beqhamuka ithi uma isibabona ukuthi bazoyihlangabeza uthi uyothi sekufuna ihambe nabo iyongena kulo muzi okhazimula ngaphezu kwelanga nenyanga bese ikhumbula ukuthi kambe imumva ekhaya ishiyanga muntu uthi bese iphenduka ibheke ekhaya uthi uyothi uma iphenduka ibheke ekhaya uma isibuya sithi iyaphenduka ibheka abahlangabezi bayobe bengasekho uthi leyo nto iyovimba le ndoda ukuthi ingangeni ezulwini iyovinjwa usizi layo ngeke izivinjwe izono zayo uthi khona abantu abangeke baze bangene ezulwini hhayi ukuthi bovinjwa izono zabo bovinjwa usizi lwabo banaka usizi lwabo okunendaba kaNkulunkulu eyi uthi le ndoda iyagida uma kumele esidlweni iyaye esidlweni izinto ezenziwa lapha ekhaya iyazenza uthi inkinga yayiyodwa usizi lwayo kothi kumele ingene ezulwini bese inaka usizi layo ingezwa ukuthi ish yabona ke mfethu ke Ibuhlungu ke lento le ngiqeda kizwa. Manje lenkonzo mangibe ngiqhubeke nayo vele ngingavumi. Okwesibili lenkonzo ngiyilalela wangisendela lo mbhemu ngayilalela ngafike ngabhajwa la eyi ngezwa umoya wami ulimala uphela. Ngiphinde ngathi ngiyayilalela futhi umoya wami waphinde inhliziyo yami yabhajwa la kwangadluleka. Ngiyasho ngithi mina lento ebengihlala ngizwela uMoses ukuthi wayenza yonke into uNkulunkulu ayemthume yona kodwa nje ngephutha elilodwa uthi uMoses akafikanga ezweni lesethembiso la ayeholela abantwana baNkulunkulu khona. Hayi bafethu ibukhuni indaba yenkolo, hayi ibukhuni. Uyazi uze uze uthi ayi engathi le pace yokukholwa engihamba ngayo engazi ukuthi ikahle noma kwenzeka ufa ungasangena ezulwini uyokwazi ukuthi hayi kona nami phela bengingasonti kangako uyabo uyowabona kwayiwena amaphutha kuwena. Ngithi awucabange nje mfethu loya muntu ezonweni asikho esiyomvimba ukuthi angene ezulwini kodwa uyovinjwa usizi. Esehambe wayilandela yonke imiyalo ngento encane nje encane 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 ngiyasho ngithi eyi eyi kunzima uyacabanga abantu leyo ndoda bebephila nayo bengasonti mhlambe futhi beyihleka nangokukholwa ngoba uma usonta khona umuntu wakuhleka nje abona ukuthi uyagula nje ubusonta eh mhlambe lo muntu ongeke azangene ezulwini ngenxa yokuthi vele ubengakholwa futhi nendaba kaNkuluNkulu beyithatha kancane. Ngikhuluma nabantu abakhulwayo la, ngikhuluma nomuntu ongangena endlini yesonto. Eh ebese lo muntu engangeni ezulwini ahamba angangeni ezulwini ngokuthi vele ubengakholwa indaba kaNkuluNkulu bengayithathi serious. Ebese iqhamuka le ndoda mase kumele ingene ezulwini bese ingangeni ngenxa yokuthi inosizi hhayi ngenxa yezono zayo ebese end up ihleli nomuntu okade engayi nhlobo esontweni. Eyi kuyeke nje ukuthi ubuzikhandla ubuhlungu bokuthi ubuyikhandla kodwa ugcina ungangenanga ezulwini. Usazophinda uhlangane nabantu abebengasonti nhlobo. Uma kuthi umuntu ongangenile ezulwini uhlala emvuleni noma ashiswe ilanga. Nawo le ndoda shuthi namanje ishiswe ilanga uma ngabe seyahamba ishiswe ilanga inethwa zimvula kanye nabantu abangakaze bazi bamkhonze uNkulunkulu. Mhlambe bayabuza ukuthi awusibani bani ngoba wena bewuhamba kahle nje impela ekukholweni nathi impela sikaze sibone wenza into ebheke eceleni. Umxoxela uthini nje umuntu ukuthi hayi mina into engivimbile eh bathe ingelosi sezongihlangabeza ngakhumbula ukuthi ekhaya ngishiye ngingenangane ngase ngiphenduka ngibheke ekhaya ukuthi hawu umuzi wamasala dengwane ngithi manje ngiyaphenduka abahlangabezi noma ingelosi ayisekho. Yisona sizathu esenza ukuthi ngingangeni ezulwini. Hayi bafana indaba kaNkulunkulu inzima. Hayi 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 inzima bafowethu hayi. Inzima engazi ukuthi umuntu uzoyibamba kule phesi yokukholwa eh sakungena eshaweni yabo ungena engathi awungeni omunye umlenze ngathi ungaphakathi omunye ngathi ungaphandle hayi bafowethu kunzima hayi. Yazi lento mfowethu ilo ngayizwa ilothi inkente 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 usuku nosuku mhlawumbe kwenza ukuthi anginangane nami vele kodwa mina mangingathiwa ngangena ezulwini into yokuqala engafika ekhanda ukuthi ah izono zami yabo bengisonta ngiye esontweni makuthanda mina makuthi angisonte kabili ngonyaka ngisonta kabili makuthi angisonte kathathu ngisonta kathathu eyi kodwa nje mfethu umuntu okade wenza konke ih ngiyasho ngithi hayi hayi kuthafu inkolo inzima inzima and kuyenzeka umuntu abe nenhlanhla uma yabo nje uma ufunda eBhayibhelini indaba kaJesu esesiphambanweni nalezi yazona ezimbili ukhona vele sasaziwe sasesesiphambanweni ngenxa nje sasesesiphambanweni ngenxa nje yezono zazi kwakwazi ukuthi hayi vele ke nje isigebengu lesi sifanele ukuba lapho umuntu ongafanele uJesu kuphela kodwa uJesu wasithembisa ukuthi uzongena naso eParadise. Uyabona? Awucabange umuntu okade ekholwa ehamba noJesu esele ngaphandle sekungene sona ngo last minute. Awucabange le ndoda seyisala ngaphandle ngenxa yosizi lwayo hayi izono. Bese kungena umuntu obenenhlanhla ukungena ezulwini. Yo. Hayi khona.